Esisinonkuleko yazi lento oyikhuluma izolo naSibusiso lo mfana wakho na 16 ingihleli kabi ayingiphathanga kahle. Angisho ubuye adakiwe ngelesihlanu. Wathi uyamshaya sathi hayi ungamshayi. Uhlale naye phansi bese lo tshwala kuphelile sekasoba. Hayi savumelana vele ngikubona ukuthi lento ikuphethe kabi ukuthi lo mfana omncane kangaka so yabukluva. So izolo ngenza itiya ekseni so wena uhleli naye lapha e-sitting room uyamyala mara lamagama omyale ngawo awangiphathanga kahle. Usho ukuthina uthi ufuna ukukhula afane na Thokozani afane nami. Yini into wrong ngokuthi umuntu afane nami? Awugcini lapho sesinonkuleko uthi ufuna ukukhula uhlale la Dondoni noma ufuna ukuphuma uyohlala emajozi. Yini into wrong ukuhlala eDondoni? Ngabe uyala umntwana indaba ungamyali ngoba wrong bokuphuza semncane ngokuthi utshwala brongo kanganani. Ungathi ufuna kufana na Thokozani na ufuna ukukhula ahlala eDondoni uyachubeka ukuthi ufuna base uceda isikole uyofunda eGS College noma ufuna ukuchubeka notshwala ungakhoni ke UJ. Angitsho shuthi abantu abafunda eGS usho ukuthini ngabo? Hayi nangiwathandanga amagama akho. Ayikho into wrong ngokuhlala eDondoni, ayikho into wrong ngokuba ngimi, ayikho into wrong ngokufunda eGS. Wena kahle kahle iDandonal Glenmore la kune GS College khona uyayigceka nje. Bantu abafana nami shuthi awubaboni babantu. Hayi no. Awukhuza umntwana bomkhuza kahle.